Yala Nkosi singadeli. Yazi uzwa abantu bathi, hey, uzibani bani uyangiloya, yazini mina ngiyaloya emndenini, emndenini abangifuni ukungibona ngiphumelela, emndenini abafuna ukungibona mina mina emndenini babona ikusasa lami, yabo. Ya mangiye emntwini ngiyohlola emntwini, emntwini bathi emndenini ukhona umuntu ongenza so, cha. Cha, vele inyanga zamanje seziyazi ukuthi emndenini vele abantu bayaloya. Ngivuthi noma ngathiwa ukuthi noma ungasaloya emndeni, uyayibona into le, bathiwe emndenini bayaloya. Uyayibona into le, hhayi ukuthi emndenini bayaloya, inhliziyo yakho uyabona nangathatha inhliziyo yakho uyikhulule, inhliziyo yakho uyifundise ukuthi iyamukele isimo wena leso ukiso, ukhulule inhliziyo yakho isimo leso ukuso, uzobona izinto zakho zizohamba kahle. But as long wena usasenale mentality ukuthi wena emndenini wakho bayaloya, vele uzoloya kube lapha emndenini wakho abaloyi, uzosukela bo-anti, usukele bomamncane, usukele bomamkhulu bayakuloya, usukele bosisi bakho ukuthi bayokuloya, bayokuloya wena unani? Yebo kuloya wena. Yabona ngayekela leyo mentality ukuthi wena uyaloya, uzobona life uzoqala kahle izinto zakho zilunge. Bese uyekele ukwenzani? Okufisa kwamakhelwane, uyekele ukwenzani? Uhalele into yakamakhelwane, cause kwamakhelwane angeke wazi ukuthi kuze bakhe imenshini engaka bayenzeni ukuze baphumelele. Either babulele okanye bachithe igazi okanye bathwele. Nawe usufisa ukwenzani? Ufana nabo. Singamanye amagama wena usufisa ukwenza lento le bayenze ukuze nabo baphumelele. Cha, akuhambi kanjalo. Ingakho lento le kuyisono uhalela into yamakhelwane, ngoba into le bese uyekele ukuthi ube nomhobholo, uyenzeni? Uyekele umona. Yabona as long usenomona, as long ungafisela abantu ukuthi abantu baphumelele, vele kuzofana nokuthi uloyile kanti wena uziloya wena. Yabona into inhliziyo iyazivala izinto zakho ziminqi, yabo. Ukubalabala kwakho kuyakuvala ukuthi kume nqi, yabo. Ingqondo yakho ayithatha ukuthi wena uhluphekisa yini, uhluphekisa umndeni wakho, vele uzohlupheka. Uyabona into le, umndeni abanye yazi sometimes vane ngizibuza ukuthi umndeni leqinise anginalutho, bongiloyalani nginganalutho, so bongiloyalani ayikho, yabo. Yeka ukuthi wena uyaloya ungaloya, yabo. Wena khulula inhliziyo yakho, yekela umona, ukhuleke, uyekele umona, ukhule uyamikele nje isimo sakho, uzobona izinto zenjani zizohamba kahle. But waba nomona, cha, khohlwa, khohlwa vele izinto zakho zizohleli zinjalo. Khulula inhliziyo yakho, inhliziyo yakho ihlale right ngaso sonke isikhathi, ukhuleke, unqenge, uphile yakho impilo, uzobona izinto uzokwenza, uzobona ukuthi uzophapha noma sowakha imension uthi kanjani ungazi, ngoba usuke wamukela isimo okiso, yabo. Uyekele ini lokuthi nawubona abantu bakhe nawe usufisa le nhliziyo ukuthi ingenge, cha, kuhambi njalo. Wena nje hamba ngale pace uhamba ngayo, ungajumpi istep, yabo, ngoba jump istep igcina uzoyisola, yabo into le. So wena phila impilo yakho, unake kwakho, uyabo, ujabulise ngaloko oncane okunako, uzoba okukhulu kuzokhula. Akuze umuntu odalelwe ukuhlupheka unless wena unale mentality vele ukuthi wena uyahlupheka ngoba uyaloya, ngoba vele nithi njalo nithi nanihlupheke nithi abantu bani nakulo kanti lutho.